Sathanda ukubingelela abalandeli beshona esichazela kwigama lami uHlengiwe Wesibongo Mbotho-ke. Namhlanje nje ngithe ake ngize namaphupho lapha akhomba khona ukuthi wena ubudlelwane onabo wena bushawa ngesichitho noma niyahlukaniswa noma nenzelwa nje into yokuthi ningezwani ukuze kube ekugcineni nixabane-ke kungayi phambili. Ngizoke ngiqale nje lapho uthole ukuthi uziphupha khona ulele nomuntu, ngabe umuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane. Labo basuke bekhombisa ukuthi bakumbathisa ngento eyisilwane ezokwazi ukukunamathela, shuthi njengomuntu osuke eshadiswa nento ezoba yimbangi ekuthandane noma ekuzwaneni kwenu nalowo muntu osuke uzwana naye. Uthola ukuthi mhlambe umuntu wesilisa, uthola ukuthi ulala nomuntu wesifazane, basuke bekutshengisa ngokusobala ukuthi wena emzimbeni wakho noma umoya wakho, isithunzi sakho silekwe ngento ebanga ukuthi izenze unkosikazi kuwe, ilwise umuntu osondela eduze kwakho aze angasondeli eduze kwakho kuze kufezeke inhloso yokuthi ningaphelelani. Uma ngabe owesifazane izitholelana nomuntu wesilisa ongamazi noma ngabe uthi uyamazi, basuke bekutshengisa ukuthi wena umbathiswe noma ulekwe noma uhanjiswe noma ushadiswe nento eyisilwane ezoba nombango ebudlelwaneni ozothi uzoba nabo wena kulo muntu osuke uzwana naye, kuze kube kanjani, kuze-ke ningayi phambili. Uthole ukuthi wena uzibona kancancane, ulala nomuntu, ulala nento ethize. Kusho ukuthi lapho esimweni sakho umoya wakho uthwetshulwe ngesimo sokuthi ushadiswe nento ezoba yimbangi empilweni yakho nakwi-relationship yakho osuke kuyona, ukuze ingaqhubeki-ke iye phambili. Kuyenzeka kuthole ukuthi lezi zinto uma uzibona, uthole uzobona umuntu omaziyo noma uthole ukuthi ubona umuntu ongamazi, kusuke kuyizilwane lezi osuke wena unjani, ushadiswe nazo, zizobanga, zizokwenza isikhwele obudlelwaneni osuke wena unabo-ke. Ngicela uphinde ngiqhubeke. Le ndaba engixoxa la, ngizoxoxa nje nokuthi wena usuke ushawa ngesichiso noma usuke kuqedwa ubudlelwane osuke unabo-ke. Uyabona, iphupho-ke lokuqala lelo engilibalayo. Uzophinda futhi ngane yakwethu uziphuphe use-toilet noma use-indle, uzibone mhlawumbe unumber 2. Batshengisa ukuthini lokho? Batshengisa ukuthi wena makube yiphunga elibi kozwana naye, mawube umuntu ozongathandeki, mawube nesimo sokunuka nephunga elibi kulo osuke uzwana naye. Into yenu mayingakhulumeki kahle ukuthi kuhle, kodwa makushone phansi, makube kunuke kushone phansi, kungenzeki, kungabi khona injabulo kulo yinto ekanjalo. Kusuke kuyisichitho abasuke bekutshengisa khona abantu abangasekho ukuthi wena uma uzibona uphupha unumber 2 noma uziphupha usendaweni eyi-toilet, bayakutshengisa ukuthi kwenziwa noma kunamatulo enziwayo ukuze wena kuchitheke kwakho kunuke kabi, kungabi yinto ezokujabulisa ebudlelwaneni osuke unabo ngaleso sikhathi. Kungenzeka futhi ukuthi uzibone wena engathi umuntu ophalazelwa umuntu, noma ngabe kuthiwa kunento ethize enyanyeka yakuthela ngayo, noma ngabe kuthiwa loyo yinto esuke ngabe iwumphalazo noma ngabe iyinto kade engcolile ngokubi, ngokunyanyekayo. Bakutshengisa ukuthi kwenziwa izinto ezizinsila ehlanganiswa nezinsila zakho, noma izinto ezizinsila zokungabi noma zokungabi kuhle noma zokungahlanzeki, ukuhliphiza nokungcolisa ubuwena, ukuze lo osuke uzwana naye angakuthandi, akunyanye nje, abe umuntu ungasakuzwisisi kahle, unuke kambi. Into ezinjengemphalazo lezo uthola ukuthi zikuthela uma kuwumuntu omudala umbona enza lonto kuwena. Uyayibona into enjengaleyo? Kuphinde ngane yakwethu kube lapha khona uthole ukuthi uziphupha wena, ngabe uphupha izimpethu, uyaziphupha zigibela kuwe, zihamba kuwe emzimbeni. Bayakutshengisa futhi nalapho kuwena ukuthi konke kwakho ohlanganise, ngabe kusuke lapho sekuhlanganisa ngisho impilo nempumelelo kuwena okwenzayo, noma lento esuke unayo, bathi mayihliphizeke, mayishone phansi, mayingenzeki, kuthi okuzamayo makusheshiswe noma makusheshiswe kubulawe kungakasimami, kusukela empandeni yakho kuze kuya phambili, kuya phezulu. Konke osuke kwenza makungayi phambili, bakutshengisa lokho. Uyabona, kuphinde futhi ngabe mhlawumbe uzibona ujahwa yixoxo noma uphakathi kwamaxoxo, bayakutshengisa futhi nalapho uthi cha, wena impela ushawa ngezichitho. Abantu abakushayayo abantu abaseduzane noma abantu obaziyo, abantu abathi behleka nawe, behamba nawe, bezenza abangani bakho, kanti baphendukela ukuthi lokhu onakho bakubonele eduze kahle
useduze kwabo khona bezokushaya ngazo izichitho zokuthi uma ungathandeki, makungabibikho into yakho ecacayo ngane yakwethu, makube uthuthuva oluvuka kuwe nakulo muntu osuke uzwana naye, nakulabo bantu osuke uzwana naye. Ubona-ke ungathi ubona isichitho sesele, kusuke setshenziswa nje izinto ezinjengalezo ezinengayo, ezinyanyekayo, ezingafuneki, ezingathintwa nangumuntu, ezingcolisa wena kuze kube kanjani, kuze konakale phela kwakho, ube nesicefe, ube nesidina, ungathandisiseki. Yilapho uzozibona khona uphupha lamaselesele. Uzosibona ngabe uphupha imneke, kuya ngokuthi kwenzani, kodwa konke lokho basuke bekutshengisa ukuthi cha, impela kunezinto ezenzeka ukuthi makunyanyeke, mawuzondeke, futhi nempilo noma nezimpumelelo efanele ngabe niba nazo zihambe kancane zingenzeki, nize nikhathalelane, nize nidelane, nekungafikwanga la nihleli ukuthi nifike khona ngeyenu impilo esuke nifisayo. La maphupho nje engiwabalula lapha ngane yakwethu akhomba ukuthi wena usuke ushawa ngezichitho. Uzobona kanjani-ke senzeke wonke la maphupho ukuthi wena umuntu oshawa ngezichitho, noma umuntu obulawela ubudlelwane bakho, noma umuntu obazama ukuqeda injabulo osuke unayo ngalo muntu osuke uzikhethele wena yena-ke. Uyabona, kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi ubabone abantu asuke uyibona abasuke bezama ukuthi badicilele phansi isimo sesimo sento enhle osuke uyizama wena ngokulo muntu osuke uzwana naye. Uyabona, leli phupho nalamaphupho, lezi izinto engizibala la ziyenzeka futhi uziphuphe, mhlawumbe uthole ukuthi ushawa ngezichitho emsebenzini, kuyenzeka futhi uziphuphe ushawa ngezichitho ebhizinisini. Uyakwazi ukuthi uwabone la maphupho akanje njengoba ade ngiwabala, uthole ukuthi azokwenza nje ukuhliphiza, kumbathiswa izilwane ezihliphiza impilo yakho, ubona izimpethu ezizoba la usebenza khona, okusho ukuthi makuhliphize, makushone phansi konke okunye okwakho kwenza makungayi phambili. Uyabona, uthole ukuthi zivele nje. Uma-ke futhi mase siwaphuphile lamaphupho, kuba nezimpawu osuzibona kwenzeka lapha ebudlalweni bakho. Kuphi futhi mawaphuphile mhlawumbe wawabona, kuba sekuba khona nezinto ezithize ezikhombisayo ekhaya, noma mhlawumbe ekhaya lapho usuhlala kulona. Kwesinye isikhathi thola ukuthi wakhohlwe noma awazange ukuthi waphuphile, kodwa kuphinde futhi lezi zinto ezingisibalile ephusheni uyazibona ngamehlo. Uthola ukuthi uthola nje egcekeni noma endaweni ethi ukuthi uyavula endaweni ethi hawu, kunezibungu eziqhamuka zizongena endlini, noma kunezimpethu eziqhamuka zilandela zizongena endlini, noma ngabe kuthiwa kunamaselesele aqhamuka nje yinto othola ukuthi uyayibona, hawu sekuney'mpethu, hawu uyabona ayikho into ebolile engaze yenze umonakalo wey'mpethu eziqhamuka. Yabona, kuba amaselesele thishu, naka amaselesele, hawu kwenzakalani? Basuke bekutshengisa ukuthi wena uhamba nezichitho ezisebenza empilweni yakho ukuthi kungenzeki phela okufisayo. La ekulaleni nezilwane, kulaliswe nezilwane, uzokubona kanjani lokho? Uzokubona ngalo muntu ozwana naye, ngaphandle komuntu onemimoya. Lokhu kuhlukile kancane kumuntu onemimoya. Yebo, ezinye zalezi engizozibala ziyatholakala kubantu abanemimoya, kodwa ngicela uyilalele kanje. Uma kusushaywe ngesichitho, sekuwukuthi sesiyenzeka, sesiyasebenza emzimbeni wakho, uzokubona kanjani lokhu? Isichitho-ke ngenza ukuthi sivame kakhulu ukusebenza kubantu besilisa. Uthola ukuthi wena umuntu wesifazane uzoshawa ngesichitho. Ukwenzeka kwaso uzosibona kumuntu wesilisa osuke uzwana naye, indlela asuke sizokwenza ngayo kuwena. Uyabona, uma umuntu osuke usuzwana naye kuzovele aphikisa. Yebo, ziyatholakala lapha kwezindawo zonke lapho umuntu wesilisa ezama ukukutshengisa ukuthi akasakufuni kangakanani, kodwa isikhathi esiningi okunye kwakhona lezi zimpawu engizosibala la ziyakhomba isichitho esuke sesisebenza kunini. Khuluma lapha ngabantu abasuke behlelile ngayo yonke indlela ukuthi bafuna ikusasa elingcono bendawonye, abantu abasuke bebonakala noma bezikhombisa, bezibophezela ekutheni bona bafuna ukuthi bayithathe impilo iye ezingeni, ngaphandle nje kokuthi kuze khona ubuxoki nobuqili abenzelana bona. Uzobona ngalezi zimpawu. Lo useshayiwe ngesichitho-ke, usuzombona lo owesilisa uzoba ngumuntu awuhlalahlale angakukhulumisi, nihlale ningakhulumisani. Nawe futhi wena wesilisa mawushawa ngesichitho, uzokuhlala lo owesifazane abe nokungakhulumisi. Futhi kakhulu umuntu wesifazane, ngizokuchazela, akuvamisile kusuke umuntu oyindoda
ayofuna isichitho sokushaya indoda ethize ezwana nonkosikazi thizeni noma nentombi, akungasho ukuthi inkosikazi, nentombi thizeni. Abantu abavame ukuthatha izichitho bazisebenzisa abantu besifazane ngoba bebanga umuntu owesilisa. Umuntu wesilisa mayekuthi uthathelwe noma uma uyakwazi wena ukuthi unomuntu ozwana naye, akavamisile ukusukumela wena ukuthi uyokufunela isichitho sokushaya loya muntu wakho. Cha, uyakuyeka ngoba umuntu waloya muntu. Angakwenza akwenzayo, kodwa hhayi ukuthi uzohlela ukuthi aze ayofuna isichitho ukuthi aze ashaye lo muntu osuke uzwana naye. Akubi kanjalo. Ngaphandle mawufice umuntu oshadile umkhonyane oshadile nomakoti weshadile, akakuyeki-ke lo wesilisa ngoba usukhombisa indlela lokuthi wena uzongena esibayeni sakhe. Ingabe mhlawumbe uyenza indaba yokuthi uzokudubula noma ngabe kwenzeka indaba yokuthi-ke uyokucupha ngomuthi, ihlukile-ke. La ma uyintombi ethandana noma uma wengane, umfana akaze akusukumela ukufunela isichitho. Kodwa kuba abantu besifazane abajwayele ukusukuma beyofuna izichitho nezinto zokusebenzisa ukuthi beshaye la mantombazane abasuke befuna ukuwabangisa noma befuna loyo muntu abasuke bembonile bemfisile nabo ey'mpilweni zabo. Yibona-ke abasukuma bayokwenza into kanjalo. Uzokubona kanjani-ke wena muntu wesifazane le nto masisebenzile kuwe ukuthi lo muntu engabe sakufuni? Uzongakukhulumisi. Khuluma ngomuntu enijwayelene nizwana into ongakazi uyibone. Ngeke aze akukhulumise ungaxatshweni. Kancane kancane inhliziyo yakhe isiba ncane. Akasavumi ukuthi abe nezinto azixoxa nawe. Uma ngabe kuthiwa nithe niyaxoxa kancane kancane, usewuba umuntu ohluthukelwa inhliziyo ngokushesha. Mhlampe enze izinto angajwayele ukuzenza kuwena, ubone sephume kushiya, ubone sephume enza zonke izinto angakaze azenze. Ingxoxo yenu ngeke izibe ingxoxo ephelele ngokuphendulana okuhle, kuzohlezi kuba khona ingxoxo egcina ngokuthi nixabane ningabe nisazwane, kube khona odubayo akuduba kushiye kanjalo. Mhlawumbe omunye aze akuphakamisele isandla, ugcine usuba umuntu oshawayo, ugcine ukuba umuntu osokhulunywa ngamazwi amambi, uthukwa, ukhulunyelwa izinto ezimbi, ungahlonipheki, akuthathe noma ikanjani, ingoba suke sekusebenza lento isuke isebenza emzimbeni kuwe ekwazi ukuthi ixoshe yena. Uyabona? Uzoba umuntu othola ukuthi kancane kancane akekho futhi phakathi kwenu bakuthi nishawe nobabili ngesichitho, akasekho okwazi ukwehlela omunye. Uma ekhuluma nomunye ufuseke noma omunye kuyenzeka lezi mpawu ziyenzeka zitholakale lapho uthola ukuthi khona kunesimo esithize, kodwa esisichithweni nakhona ziyatholakala. Thola ukuthi ingxabano yenu ayinaso isiphetho sokulungisa, iyingxabano engalawuleki, nomunye uyabhekisa ngamazwi amambi kanje, nomunye uyabuyisela ngamazwi amambi kanje, nomunye uyabuyisela ngamazwi angalungisi lutho angakhi, kuze ngaze kugcine kuba ulaka olungalawuleki, olungalawulwa umuntu. Ubone usekungesinye isikhathi ukuthi hawu, usuzwa mhlawumbe usutshelwa nabantu bekulungisa ukuthi hayi bengamele wenze kanje, kusuke kusebenza isichitho esikuphushayo ukuthi ilwani ngamele shuthi kudilika iy'ndonga lezi nithi nizakhile, kusuke kuyisichitho. Akhuluma umuntu amagama ahlabelayo kuwena, enza ukuthi leyo yinto leyo ongeke uze ukwazi ukuyigwinya, mahamba umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, ongeke uze ukwazi ukuyigwinya, engalawuleki. Kodwa phinde ngoba uthando aluphelile, nizibone niqhubeka nihlala ndawonye, kodwa ngoba isichitho futhi naso asimile, kuphinde kube into kanjalo ngenza kwethu. Thola ukuthi nilwe ninodwa, kungabi khona injabulo. Uthi ubone ukuthi awufuni lo muntu kumdedela ahambe naye, ebone ukuthi awukwazi ukuthi uhlale ngaphandle kokuthi umshiye, niphinde nihlale, kodwa akwena uvule umlomo sekuxatshwene. Uthole ukuthi omunye akusavumi nokuthi akukhulumise, useshintsha ney'ndawo zokuhlala, omunye abehlala ngala, nomunye aphinde ayohlala ngala. Kusuke kusebenza izichitho esuke nifake zona ebudlelwaneni benu. Ziyenzeka-ke ngenza ukuthi izinto ezikanje zenzeka, uthole ukuthi injabulo ingabuyi iphinde ibe khona, kusuke nishawa ngey'chitho. Imvamisa-ke lezi y'chitho azingeni ngabantu abakude, kuba abantu enithola ukuthi bayakwazi ukufinyelela empilweni yenu. Mhlawumbe kuba abantu enibathembile, kuba abantu enixoxa nabo izinto, ngasikhathi uxoxa naye umuntu into, uyabona ukuthi la cha naye ngabambelela la, ethola indlela yokuthi akwazi ukungena
ebudlelwaneni benu kube sekuyonakala-ke kanjalo. Yabona? Uma uphupha zonke lezo zinto engenza ukuthi ngosuku kumele uzame indlela ukuthi uyilungise lezi zinto. Ngoba imvamisa yazo iy'chitho, ungashawa ngesichitho kulobo budlelwane bakho obokuqala, nihlukane, uphinde uqhubekele phambili. Nalapho siyophinde sisebenze ngoba asisusiwe, akulungisiwe. Uma nje unenkinga kanjena uzibona, zama ukulungisa ngoba abantu bayakwazi ukukuvala, bekuvale kumuntu osuke bemfuna bona. Uthola ukuthi lento isinomphela sokuba yinto yempilo yakho yonke. Wonke umuntu ohlangana naye, wesilisa noma wesifazane, akakufuni noma akupheli kahle. Uyabona? Kuba nezingqinamba nje obhekene nazo ezenza ukuthi ugcine wena ukuba umuntu ongazi ukuthi akafunwa umuntu. Uyabo? Kanti uhamba nezichitho nezilwane ezambathiswa wena kubudlelwane owabe bunjani, owawukade ukubangiswa umuntu othize ngazakwethu. Namhlanje ngicela ukuthi ngibelane ngiphinde ngiqhamuke nokunye ngokuzanisekeni kahle.